Usigwebo sentambo ukuncoma amagalelo kaKhuzani Mpongose asikubingelele Prince Komkele nakanjani kule channel ehamba phambili izindaba zikaBhoqo mengabe umusha sacela wenza ubulungiswa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona amavidiyo namaclip amasha esiwafakayo kule channel. Usigwebo sentambo insizwa nakanjani ngumculi kaMaskandi ifakaza nakanjani ngokudlula emhlabeni kukaSicebe inkosi yamagcokama uphinde ke wancoma ke namagalelo kaKhuzani Mpongose. Nansi ke nakanjani ke iclip esihlanganisile zizwele sofisa ke nokuzwa kwakho kuphawula kwi-comment section. Fakaze ngayo. Yabo sakhuluma nje nathola ukuthi umuntu onenhlonipho kakhulu omazisayo umuntu yabona. So ke uhambile lo mpemfowethu. And ukuhamba kwakhe mangena ucingo kumina kuvela ukuthi akasekho. Bangabo at level. So Ingathuka mfowethu, ngathuka nganakunje ngoba umuntu wangifonela wafonela into iyenzeka nje phambi kwakhe yabo. Wathi ugijima waya khona wabona kungathi khona into zokugida lapha yabona. So ke into phethenzakalayo ngavele mfowethu ngacabanga into encane ukuthi athi into encane because into encane ngiyamazi mina ukuthi lo muntu uhlale ekhuluma ukuphila ngiyaxoxa kakhulu into encane. And into encane bethu lo usizo kakhulu kwabanye babaculi ukuthi ke akayipublish. Encane lo usizo kakhulu futhi ngafuna into encane ngaxhumana naye ngamtshela umuntu oqala nje owazi lento ngoba yimina ngathi ngizothola into encane. Into encane wadlulisela uThuthani wadlulisela kuKhuzani. Into encane ngangimfona ngasithi na izizathu ke ukuthi into encane ngiyazi ukuthi unomuzi la empangeni e5 ways. So ngangimtshela nje umuntu oseduze kakhulu ngoba mina ngisemakhaya. Yabo wathi akekho useThekwini wafona uKhuzani uKhuzani wathi useThekwini yabo. Mshaya ngo-20 wethu wathi uKhuzani asahambe siye khona empangeni akukho kude asidrive siye khona asihlanganeni otho ngathi toll gate. Yabo ngempela bahlangana ku-toll gate otho ngathi wafika right into encane futhi belandelana baze bazofika esigamekweni wangifonela sesifike khona yabo. Wangifonela sesifike khona ngiyamangala lapho sebemanje bethi hayi uKhuzani besefonani lana kwasho cima wayeseqhamuka eduze kanjeni bafowethu abantu abamusa ukuganga lo muntu. Lo muntu singabaculi iyamdinga ukuthi nje sina lempakamo esinayo siphakeme singenalutho. Khuzani lusizo kakhulu futhi ebaculini. And engifisa abantu bekwazi uKhuzani into encane hayi ukuthi baqale bazwana ngoba napho sekushona uSicebe sungathi bafuna ukubukwa bavele ngisho ethimini yebhola bavele babantu abakanjani babambisene kuyo yonke into ukuthi abayipublish ngoba basabuthi nizobathuka mshayeli ngothweni nizobaqofa ngoba bayaqova mfowethu hey bathanda ukuthatha isayidi. Yazi niyazi ubunga buzona lento le ngibuza ngokuvela ngwana kunjani kodwa ufuna ukutshela ukuthi uyabona ifolo loMaskandi mfowethu ifolo loMaskandi kuqala hlanganisa ifolo loMaskandi ihlanganisa uKhuzani futhi nasu lo Khuzani ngikhona mina meeting ngiyena wavela nombono wathi ngoba sekuze kwakhona mina la engomeni kuzobe sengathi mina abaculi mina obavalele ukuthi beze engomeni ngicela ukukhanda asikhande into okuthiwa ifolo loMaskandi imini ozokhokhela labo baculi imini ozobaprovide ngayo yonke into imali yami. Ngicabanga abaculi abawufika uKhuzani ubebanika le mali bebanikeza yona bakhokhela bazogida ingoma bazo enjoya bona yena uzothola ngalutho azothola lutho kulonto ebabhukhe indawo yokulala enze show ukuthi badlile ngoba balekela ukuthuka lelo phone lakho linenkinga nyana izeli khona lintenga kodwa umsunguli waloKhuzani yabo. So kule team yebhola kaMaskandi ngidlala kuyo mina lo team namanje ngikhona egroup yakhona ngafaka into encane lo team nayo uKhuzani ngokuthi into encane yathi ibhola ngihlala ngidlala unokungibona ngidlala uyabona. Leyo team isungule uKhuzani
Yebo. Ngokuthi uKhuzani ufisa kuhlale kubanjiswene singabaculi sizwane, kodwa manje akwenzeki futhi. Kwenzeke kuthiwe beyaphi. Nakhona-ke enakhunjeni ethimini yebhola, yabona futhi egruphini yethimu yebhola, futhi yabona bungakungene inhlonipho futhi abaculi abanikana yona laphana, uyabo? Inhlonipho abanikana yona laphana, lapha kuhlale kuhlekwa futhi. Ngisho nayo stop lapha kukhulunywe ukuyema lapha, sayihemela laphana sayihlekela, akekho nje uqhuluzo omunye. Ngeke kuze sekuqhasha ama-VN aphutshukayo. Leyo thimu kaMaskandi mfowethu isungulwe uKhuzani. Iy'nto ey'ningi i-provide uKhuzani nento encane masihamba nje siyazi ukuthi uKhuzani uzosiqashela imoto yokuhamba bebambisene nento encane. Uma unemoto bekufakela upetrol ukuthi uhambe uyodlala uyoyijabulisa wena. Yini bafuna sihlale sizwana sibumbene, uyabona? Igroup evuliwe leyo umnikelo umnikelo lo engingafuni ukudalula. Yebo. Isungulwe uKhuzani, yena okwenza umuntu akufakwe akube negroup esizohlangana kuyona mayelana nesifo lesi. Yebo. Bese kufakwe umnikelo. Uyabo? Right-ke bakhona abangangena negroup-ini ngoba abantu baningi ngeke ukwazi abantu ukuthi ubakhumbule bonke eSpain, uyabona? Ngoba nawe kusuke umkhulu lapho phakathi khona. Mina nje angikho kulo group. Angikho kulo group mina yena kunjani. Bekade nginikelwa kuyona. Kodwa nginikelile umuntu encane ungitshelisa mfowethu angikuboni lapha. Uyabo? Kuyanikelwa ngale hambe yabo. Ngicela uku-add into encane. Yabo nje babaculi baningi kanje lapha ngicela lapho ungangifaki leya group. Ngiyabaza abaculi mina. Ngiyalwazi ulimi olukhulunywa abaculi. Ngicela ungangifaki kodwa umnikelo ngizowufaka. Ngathatha umnikelo ngawufaka into encane awudlulisa. Yebo. Yabo. So nje bafowethu abantu abayeke ukuhlukumeza la mpemule. Abalandeli futhi okunye ekebeka abalandeli ukunikeza abaculi pressure engenasidingo. Ngokubona abaculi sebeshutha ngishite engenasidingo nje behambe shutha yonke into umpelede emendaweni ethizanyana yenza into ethize nje oyibonayo ukuthi idingo ayishutha asikho. Yingoba bane pressure futhi ukuthi uzothenga vele lapha kuthi ube ngayengani. Njengoba ngibuza nje. Bakhona abaculi sebengekho emngcwabeni. Bakhona abaculi sebengekho emngcwabeni futhi. Uyabona? Nami ngoba ngibuza nje kabeyami. Abaculi sebengekho emngcwabeni asikho isidingo sibanike ipressure futhi. Phela isifo lesi endikanjwe ngeyimali ukude emsingi, uyabona? Ukude. Musana ukunika abaculi pressure. Inkinga onazo ekhaya emshayeni ngothweni. Inkinga lezo futhi nami ezingibambayo ngomculo futhi mhlawumbe zakho ingcono kunami. Musukwenza wena njengomlandeli ngathi wena phela uneyinkinga thina abaculi sinayinkinga. Uyabo? So mfowethu ngoba kunabo abafethu abazongibona lapha ekhaya ngizonqamulela nje. Kunenkulumo ekhulunywa abafethu umfowethu wakwaXhosa. Abafethu bamakhumbi basemsini. Uthi lapho uthi Siceli ukusenzela khona akaze sikuveze kubantu. Akaze umveze kubantu. Akaze establishane. Nathi besikwenzela khona akaze sikuveze kubantu. Asikwazi ukuzokhuluma ngakho ngoba ungasekho. Ungaseze ukuyiphendulela. Nathi-ke bacule ke sifunde lokho. Injalo ngempela indaba ungashiya ke ukuphola kwakho kwi-comment section sizona ukuthi sinike na kanjani kule nkulumo ke ebiyethulwa ke uSigwebo Sentambo. Umdala ke endimeni kaMaskandi nongubaba nje kwabaningi abangabaculi baSikana abasha basibona kanjani ke nama-2K efikile egalelekile engenile emculweni othinta na kanjani ke uMaskandi kulele.